zingane zakwethu ngisike njengoba sikhuluma ngeindaba zasejele la ngeke ngachaza phambilini ngichaza ngemkhuba nje yenziwa ngaphakathi eyenziwa zinsizwa nokukhohlisana okukhona yonke into nje eyenzeka ngaphakathi ejele. Ngaze ngachaza nangamajalantiya. Ngachaza nangamajalantiya nanokuthi afakwa kanjani yini namajalantiya ngachaza nje kakhulu ngawo. So esisuke sikuchaza sisuke singasho ukuthi abantu abakwenze. Esisuke nje sikuchaza mina ngisuke ngichaza nje ukuthi ngaphakathi ejele kwenzakala inani. So mawusuku uya ngaphakathi noma uthatha isinqumo sokwenza ukubi okuzoholela ejele ufune wazi ukuthi uyobhekana nani lapha ya. So kunenkosazana eke yasithinta noma angithi kunabafowethu ngoba baningi abesifazana abasithintayo. Kuney'nsizwa eziyazisizwe la sikhuluma ngamajalantiya bese vele igijime ziyowafaka. Baningi namanje bayangibhalela nje abanye bafuna udokotela owafakayo abanye bafuna kuney'nsizwa eziyazisizwe zikhuluma ngamajalantiya zigijime ziyowafaka. Umuntu ewafaka amajalantiya ebese ezekhohle ukuthi ezwe futhi uyayizwa abantu ngoba mina engangichaza ukuthi enzani engangibuzwa ngabantu. So bese abantu bethatha lokho ukuthi amajalantiya yenza bese umuntu agijima wafa bese ekhohle ukuthi unopartner wakhe unentombi unonkosikazi omunye unengodosi. Awukwazi ukufaka le yanto ungakhulumile nopartner wakho. Kufana nani ngingayifanisa nani nje le yanto. Awukwazi nje ukuyenza ungakhulumile nopartner wakho nomuntu othandana naye umuntu wesilisa noma ukuthi umuntu ongayibiki izinto kodwa awukwazi ngoba usuke uzokusebenzisa kumuntu othandana naye. So awukwazi sengithole nje ama inboxes nama messages amaningi abantu besilisa bagijima befaka amajalantiya bengakhulumile nezintombi zabo. Bese intombi mayisikwala ithi yona ayiwafuna amajalantiya bese kuba inkinga kuwe futhi. Ngoba ngiqondile ukukhuluma ngamagama abantu angizukukhuluma ngokuthi ubani kodwa nje intokazi ezinye kungcono ukhulume nomuntu wakho bese uyawafaka. Kungcono ngikhulume nomuntu wakho bese uyawafaka. Uma engawathandi umconvince vele phela ine story kunama side awu2 at least imconvince kuyenza kwesifazane ezokuthiwa amajalantiya ayiqeda inkomo yabo bese vele wenyanya njengawafuni yabona thola wena usuzugijima uyawafaka kanti yena wayesezwe lokuthi iyaphela inkomo ngamajalantiya ugijima uyawafaka wena ufile lo relationship yenu feel nje ibulawe lack of communication. Kanti wena mawukuthi uyawathanda explainele umchazele umconvince azavuma ukuthi uyafaka yabona not unless kuvela unganandaba naye ungamfuni uzowafaka bese uthi mayihamba uyahamba kafuseke yabo. So not unless ni relationship yenu ilolo hlobo olinjalo. Bengithi angidlule kuleyo ngoba ngiyafisa ukuyikhuza insizwa ukuthi amajalantiya ngangichaza mina ukuthi ngabona nejele hayi ukuthi ngangithi awafakwe. Ku right ke futhi kulaba sebewafakile ngokuvumelana nopartner babo. Ngifisa ukuphawula akukho okuningi engikwaziyo mina. Umuntu othandayo nje ukuyifundela. Ngiyayithanda kakhulu ipolitiki kakhulu ngiyayithanda ngi-active futhi kuyona. Ngiyafisa ukuphawula ngendaba ethinta iphaza shops lezi eyidayisa ama-chips labula lingane nawo yonke leyo nto. Siyabazi abantu abenza leyo nto. Siyabazi kakhulu. Mhlambe kodwa ngaphambi ukuthi ngingene lapho angiqale ngokuthi
mina ngake ngasho phambilini ukuthi mina ngiyi-Pan-Africanist mina. I'm a pure Pan-Africanist. Mina in Africa, in the whole of Africa, akekho umuntu oyi-foreigner kumina. In the whole of Africa, akekho umuntu oyi-foreigner. Umuntu wase Western Cape, umuntu wase Eastern Cape, angikhulumi ke phela ngabantu abakhuluma isiXhosa. Those are my brothers. Abakhuluma isiSuthu, isiTswana, those are my brothers. IsiTsonga. Abalapha nje South Africa ngikhuluma ngabo. Kufana nokuthi labo ngizalwa nabendlini. A person from Egypt, from Nigeria is my brother. From Swaziland, is my brother, because ngayifunda history ngayithola ukuthi we are one. Only the enemy is divided thina. So ngiyi-Pan Africa through and through. Mina nje ngeke ungizwe ngikhuluma akekho kumina, akekho umuntu oyi-foreigner kumina. Akekho umuntu oyi-foreigner. That is why uma ngiyaye ngithi mina makukhulunywa abantu angenza isibonelo makuthiwa makukhulunywa ngama drugs la. Makukhulunywa nje ngama drugs la eSouth Africa. Makukhulunywa nje ngama drugs. Abantu abaqala abafika emqondweni ama Nigerians. Makukhulunywa nje ngama drugs ama Nigerians. Uthola umuntu makukhulunywa ngama drugs bese hayi ama Nigerians yiwona afake bese ibuza ukuthi abekho nabantu abala eSouth Africa ababoshela ama drugs. Bakhona baningi. So a criminal is a criminal. A criminal is a criminal. Isigebenga sihlukanisa ukuthi ingoba siqhamuka kuphi. A criminal is a criminal. Umuntu o commit a criminal offense must be treated as a criminal. Not based on izwe akaqhamuka kulona. That is my view. That is my stance. Mina as a Pan-Africanist. Mina umuntu oqhamuka noma uqhamuka eZimbabwe, that one is my brother. That one is my blood brother. Kule yama chips asayitolo. Mina nginayo inkinga nabadayisa nabafowethu abaqhamuka ama-Pakistan and all those things. Ngoba we also have people outside of the country abazama impilo labayizama khona. Anginankinga nalabo. Kodwa umuntu otholakala, uhulumeni ufuna isukumele futhi lento. Kodwa umuntu otholakala enze ubugebengu, lo muntu uyisigebengu and he or she must be treated as such. Umuntu nje otholakala enze ubugebengu. Umuntu otholakala exova lezi zinto abayixovayo kulezi izitolo zabo. Umuntu oyenza leyo nto, uhulumeni ufuna adile naye. Noma ngabe umuntu wala noma ngabe umuntu wangaphandle, ufuna adile naye. Ongekho ola ngongekho, angithi phela izwe linemthetho. Ongekho la ngongemthetho akabuyiselwe ekhaya kubo. Ongekho ngongemthetho. Ngoba ikhona indawo yokuthi ikhona indlela yokuza kulelizwe ngokusemthethweni. Kodwa uma umuntu enza ubugebengu akangatreatwa ngokuthi uqhamuka kuliphi izwe. Especially nje ngoba nathi sinaba futhi thina history yethu thina nje siphoqwa history yethu ukuthi sithande brothers from other countries in Africa, from African countries. Thina la besicindezelwe ngamabhunu, besicindezelwe ngabelungu. The freedom fighters, the liberators, ebehlala kulamazwe ngaphandle. Esizwa yiwe dlawona President Jacob Zuma, Oliver Tambo, all those politicians okuyiwona aba nomthelela ekukhululeni maningi kakhulu ama politicians bengimenshina nje a few ayihlala ngaphandle kulamazwe ngaphandle ko Zambia edla khona ekhuliswa khona etrainwa khona ukuze ekwazi ukuzokhulela iSouth Africa. Then wena mawusukhulekile, then you start to hate ingane zalabo abantu abakhuliswa obaba bethu. So that is my thank you.